Glory to Jesus. Hallelujah. Verse number 10. For the Son of Man came to seek and to save the lost. For the Son of Man came to seek and to save the lost. Anyone with the Zulu behind me? Luke 19 verse number 10. For the Son of Man came to seek and to save Jesus. the lost. Luke chapter 19 verse number 10. Ngokuba indodana yomuntu ize ukufuna nokusindisa okulahlekileyo. Ngokuba indodana yomuntu ize ukufuna nokusindisa okulahlekileyo. Awu amen. Sengihlala phansi bazalwane. Leli verse bengeke lingithinte ukube belithi indodana yomuntu izokufuna nokusindisa abalahlekileyo. Kodwa ngithinta ilento mayizothi ukusindisa okulahlekileyo. Kuba sengathi uma sethole olahlekileyo akagcini ukufuna. Uyaqhubeka eyofuna nokulahlekileyo. Because kuba sengathi ngesikhathi ulahlekile awulahleki wedwa. Kodwa kunezinto ezilahlekayo. Noma amena omncane egameni lika Jesu. Enye itembi ngokuwa nokuhlehlela emuva ulahleki wedwa. Kodwa ngesikhathi ulahlekile kuba khona izinto ezisuke zilahleka. Now uma indodana yomuntu sithola umuntu ayiphumuli noma umuntu simtholile. Kodwa ibonakala iphakama izula iyofuna okulahlekileyo. Because whenever umuntu elahlekile akalahleki yedwa. Kodwa kuba sengathi kunezinto ezikhathakayo. Awukhona kodwa bazalwane. Kuba sengathi khona into eyinkinga ngokulahleka ulahleki wedwa. Kodwa ngesikhathi ulahlekile kuba khona izinto ezilahlekayo. Kungenzeka ungayiboni. Kodwa njalo uma ulahlekile kuba khona izinto ezikhathakayo. Uthi noma umusa sukubuyisa kodwa ubuya wedwa. Mase indodana yomuntu iphakama ithi lungile sufikile akangiphakama. Siphi izinto aphuma nazo embusweni. Ibonakala izula ingasafuni wena sukhona kwi-kingdom. Kodwa siyofuna okulahlekileyo. Mande kesha. Yabona ngesikhathi singekho silahlekile. USathane sithi masasibuyile ethi kulungile babuyile. Engabe lezi zinto abayilahlile sizobuyishobala. Manje lelifanele indodana yomuntu izokufuna nokusindisa okulahlekileyo. Ngamagama uma sengifikile njengomthelezi uJesu akabhali ufo. Kodwa ubonakala phakama olanda izinto. Yini eyalahleka mhla umthelezi elahlekile. Malithi uzufuna nokusindisa okulahlekileyo kodwa Nkosi uJesu. Ngamagama uma sufikile akaphumuli. Kodwa kunezinto lophuma nazo embusweni. Every day uthungatha lezo zinto. Uyafuna, uyasindisa okulahlekileyo. Ake sithi okulahlekileyo. Ake sithi okulahlekileyo. Abanye mhlaba lahlekile walahleka ivision ababenayo. Njoba sebuyibabuyile kodwa khona izinto ezingasekho. Say this, uma sifuna nokusindisa okulahlekileyo, then we need to know bekunjani before sin. Then any question evukayo, what is sin? Isono noma yini umuntu ayenzayo phambili. Nomthetho kaNkulunkulu enza futhi asi ukuthi phambili. So, definition akamthelezi yesono. Isono i-transport. Ethatha umuntu eyintoni imkhiphele ngaphandle. Koyinaso Adam no-Eva. Banikezwe insimu. Kodwa isono i-transport. Ekwazi ukuthatha umuntu eyintoni zakhe. Anikho bazalwane.
kushiwa impatho zakhe kodwa isono sine-ability yosusa umuntu ey'ntweni zakhe ebonakala ephuma hayi ngoba ngazona ezakhe. One thing that I hate about sin, sithola usey'ntweni zakho kodwa masike safika siyi-ability siyitekisi efika ithatha umuntu ey'ntweni zakhe ebonakala ey'flathela kungezakhe. Lapho kakunendaba uthi wagidle wekuthweni kwawungezakho kodwa isono sine-ability yokususa ey'ntweni zakho ubonakala uphuma kuzo. Then enye into that we need to know, uma uJesu ukusindisa okulahlekileyo kanti bekunjani before Genesis 3? Singangena kancane lapho bazalwane. Bekunjani kanti before Genesis 3? Before Genesis 3 lithi iBhayibheli njalo uNkulunkulu wayehla evakashela umuntu. Oh ndikhona kodwa bazalwane. Njalo wayehla enza njani bazalwane? Evakashela umuntu. Uma lithi iBhayibheli ke uzufuna ngesizwe sokulahlekileyo yini enye lahlekile futhi kube yintathu mase ngihlala phansi. One of the thing elahlekile i-visitation. Personal yomuntu noNkulunkulu. Uthi uJesu sekutholile kodwa uyazula ufuna ukusindisa. Okulahlekileyo, what is that? One is a personal visitation. Baningi abantu basemsebenzini wakhe kodwa bekho kuye. Babhizi kuwo kodwa babhizi kuye. Usathane sisindisiwe etilungile basindisiwe obani ompostoli obishophi kodwa khona into engiyitshontshile i-visitation of their God. Yini enye lahlekile babumbuyazi ayike yalahleka yile Genesis number 2 elithi iBhayibheli u-Adam nomkakhe babehambase ensimini engekho fihlela umoya nikhona kodwa bazalwane. The man and the wife babehambase ensimini kanti ubani unkosikazi ngokweBhayibheli ibandla umakoti uwewulu kodwa uJesu umkhonyana uwebandla kanti before sin umkhonyana wayengagqoki phambi kamakoti kanti nomakoti wayengagqoki phambi kamakoti. Kungakanani esingakwazi ngomyeni, kungakanani naye angakwazi ngathi esithile kubo. One, kubuya i-visitation. Number 2, akakubuya uNkulunkulu phambi kwakho. Oh shakamaya, akakubuya uNkulunkulu phambi kwakhe. Njengomakoti uma ngizembula naye sembule, uma ngisembula naye sembule, isono satshontsha ucampus. Awusisesivuthile ethi kodwa ugqokile phambi kwakho kodwa engayazi ngayo. Sesivuthile ethi kodwa kulungile kodwa khona into engayazi awungayiphulile. Number 1 sisesifuyile ethi uSathane ngiqedile bagcinana nini noThixo wabo. Hayi athaki noThixo wabo ngoba omunye ukuma la omunye ufela kuThixo wakhe kanti kwenzakalani uMatha noMary. Uma uJesu afika lithi ume wayihleze neweni kodwa uMatha esekhishini engaphekeli yena ephekela yena kodwa uzwakala enqomo
phezu kuye ephikisa osebenzela yena. Usolala ethume ukukhetha kahle isabala ngeke phuma umuntu usola ushaya ngo-red card umuntu osekhishini ongabhekeli yena kodwa ubhekela uJesu akanendaba nomuntu obhizike izinto zakhe ebengasamazi enyaweni zakhe akabuye akasithi uthi usushumayelile athi ngiyabonga ikhishi le uthi usuwashiphile athi ngiyabonga ikhishi le kodwa khona abantu abakhethe kahle ukuhlala enyaweni zakho akasithi ngiyabuya namhlanje uthumisa amatende left and right ethi siyabonga ngamatende ngagcina nini enyaweni zakho ikhishi lelo kulezinto usadela abantu ababengekhishi kodwa bangatholakali enyaweni zomsindisi. Now before Genesis 3, before sin, into eqala befika njalo. Secondly, bebengaqoki owesilisa nowesifazane awucabange uthi uqamba amanga ubafihlela bonke ufika ukuthi baba ngiqamba amanga. I can't hide this from you. Ungaqhamuza ushaya ilimi naphambi kwakhe ungabafihlela abantu kodwa yena he's your husband. Before sin, sibona Adam unesizulu lesu lase la confirm ukuthi uyedwa izulu lathi akubuhle hlale yedwa lithi iBhayibheli uThixo waletha zonke izilwane wathi awucinga ongamthola umsizi la lithi iBhayibheli zafika izilwane wathi imfene inkawu imphungulu le wabuya uThixo ntambama umhlolile lumsisi wakhe wathi Adam noma nginesizungu ngisithathanga ngitholanga muntu enesizungu akathathanga imfene enesizungu akathathanga inkawu elone akathathanga unwawo kwathi wakhetha umsisi wathi imfene bawungakanabo abantu abashada imfene ngenxa buloli wathi before sin ubonakale ngathathi lutho uAdam ethi ngamanye ngibe nesizungu angikwazi ukuthatha into less than me. Imfene ingawule ubabula lo Adam umtholile yini aze ngithole umuntu baba abantu bazosebehlezi nomsebenzi izo singahlangani belonke bethi inkosi angeke ngithathe into less than me. Kuyazintsuma sekubheda abanye bakhumbula amanzi indaba iqalanga emanzini angcwele iqale esizumwini base bethatha noma ake ngikhulume kancane masesakhala indaba iqale into ayithathile iqale esizumwini wagcina thatha into less than yena but before Genesis 3 imfene ingawule ake senze senisuka
sabo from God. Intsimi isabelo sabo from uNkulunkulu. Uthi tell us indoda kumele. Bengithi mina masubuya enkosini. Bafana ukleme ngisho intsimi yakho umsebenzi ofanele wena hayi lo osebenza ngokudesperate. Ngoba mhla ungene esonweni walahle kokwakho. Ngikubuza bazalwane, le ntsimi ophila ngayo eyakho yini? Uma ngayona yakho usasifikile entukumeni. Size kuNkulunkulu ozofuna. Nozosindisa. Konke okulahlekileyo. Kwathi ngithi konke okudliwe isikhonyane. Namhlanje kuyabuya. Ake sithi kuyabuya. Ake sithi kuyabuya. Ake sithi kuyabuya. Ake sithi kuyabuya. Siyabuyela lapho uthi Nkosi alapheli la ngiyangizwanga. Siyabuyela lapha Nkosi angakufihleli lutho. Siyabuyela lapha yana uthi angithathi lutho ongangifanele ngoba nginesizungu. Siyabuyela lapha uthi lokho ngabela khona intsimi emayibuye. Ake sithi makubuye. Ake sithi makubuye. Ake sithi makubuye. Ake sithi makubuye. Let me close. When you sing, uyabuya enkosini. God, you need to understand konito zakhe zingabuyini. That you have to fight every day because restore my things. No, mina sengifikile. Lord, restore my things. Lord, restore my things. One thing that sin does is when the siyenzayo noma igrace ingafika kodwa siyakwazi ukunciphisa ithokithoko yakho. Nangu uDavide ulala nenkosikazi womuntu osekade sonke isono wayithola igrace kodwa wathi uyithempele mawusala. Musu kushona phansi ngenxa yegrace kukhona ongabuyi. That you have to fight. God bless you.